Siyabonga. Reading fluency paragraph isiZulu. Igama lami Mbali. Isibonga sami Ndlovu. Inganyamanyaka titin. Inga mude futi tele. Inga zenwele iziminyama na metlo asundu. Kitlala A470 Kanari Lane, East Bank, Alexandra. Hinklala ngogo wami no mama wami. Umdemi wami mchane kakulu. Kinkantanda ukube umdeni wami ukule. Kiafisa nami ukuba nomfo wetu nudoda wetu. Mina ingazabula ukule umdeni. Ingafundu Ibanga 8A Summerwood High School. Uti shankloko wetu munzane zwane. Isikole setu sikulu futi singuzanzekele. Sina mankilase angu 26. Kepelen sonto ingatando uklala. Itenisi futi ngutanda ukufundu inkawadi zutando. Ingajabula ukuwaze nawe. Inchele ukubale uma itula ituba. Ngiyabonga.